Ophume phambili uShrian Diwani nobesolwa ngokuba ungqondongqondo wetulo lokubulala unkosikazi wakhe uAnnie Diwani ngesikhathi beseholidini labo lomshado eKapa ngonyaka ka-2010. Lo somabhizinisi waseBrithani wabuyiswa kuleli ngenyanga ka-April ukuzobhekana naleli cala emuva kwesikhathi eside engene ephuma ezinkantolo ezama ukuthi engalibeki kuleli ukuzobhekana naleli cala. Umehluleli obengamelele leli cala uJanet Traverso uthe abashushisi bahlulekile ukuvezela inkantolo ubufakazi obuqanda ikhanda bokuthi uDiwani waba nesandla ekubulaweni kankosikazi wakhe. In my view, the evidence presented in this case falls far below this threshold. In the circumstances, I make the following order. The application in terms of Section 174 of the Criminal Procedure Act is granted. The accused is found not guilty on this charge, and Mr. Mlombo is not granted indemnity from prosecution. Yize leli cala lidonsa amehlo amaningi kuleli nakwamanye amazwe, kodwa umehluleli uJanet Traverso uthe angeke alawulwe indlela iningi labantu elicabanga ngayo ngaleli cala. If I permit public opinion to influence my application of the law, if any court permitted public opinion or emotion to influence their judgments, it would lead to anarchy. Ekhuluma nehhovisi lethu lezindaba ngenyanga eyedlule, ungqongqoshe wezobulungiswa uMichael Masuta wanxusa izakhamuzi zakuleli ukuthi zihloniphe izinqumo zabehluleli noma zingahambisani nesinqumo esithathiwe. Let me also use the opportunity to condemn unfair and unjustified personalized attacks on members of the judiciary who go about doing their best to dispense with justice in this country, simply because people are not happy with the outcome. Okwamanje akacacike noma umbuso uzozidlulisela phambili yini isinqumo senkantolo.